Kodwa uyamazi umuntu wesifazane ma esezokaphuma ekhaya edrobheni eyothenga ingubo yokugqoka abuye ngayitholanga. Angaphuma eyothenga ingubo mhlawumbe ezoya emcimbini noma isemngcwabeni ngeweekend. Ayihambe zonke iy'tolo edrobheni. Zikhona iy'ngubo ziyizinhle ezimfanelayo nezingamfanele ezinhle nezimbi. Kodwa yena eyakhe yena yedwa angayitholi. Hambe linganisa. Ngena zonke iy'tolo angena kuzo ufika athathe ingubo. Enye angathi engene bethi ngayithola nansi-ke efanele mina yazi yayinhle. Athi mayebuye ema-fitting room athi ake sidlule sobheka kwesinye isitolo mina le ngubo lena ngiyiboni kahle. Kokunye uze sekubiza noma sevele ekukhombisa athi njani uncome wena uthi right maniphuma lapho usuthi hawu mfowethu uyayiyeka futhi nalena athi ukuthi ngikubone nawe engathi awuyithandi nje yazi nawe angikutholanga nje kahle phela ngizwile nje ukuncoma kwakho ukuthi ngathi busuwenzela mina hawu ngincomile uplaneke uthi yabo esitolo esilandelayo meke wayigqoka ngifuna ukukhuza ngibabazi uyobabazi uthi hawu ngibukiseni basebenzi yazi yayinhle ingubo yazi yamfanele umkama yazi yayinhle still angayithathi angithi usuthi uyazama phela angithi uthi awuncomi ma usuthi uyancoma futhi athi ngizwe ihaba lakho nje mina ngavele ngingabe ngisabona ngabona ngathi ujabulisa mina niphume futhi nidlule angangena iy'tolo eziwu-37 nama-hardware awu-2 nesitolo seshwama ngoba angangena esitolo seshwama abuze iy'ngubo ziyadayisa yini iPakistan lize lilande lento ewublanket abagoqa ngayo ishwama yabo lena libuza ukuthi you mean this athi hayi ingubo yokugqoka dress bathi no sorry ma'am sorry no dress go across the street ucross the street abamkhomba wona ubuya kuwo usehlulekile bake badide kuze umbone sengena ehardware uxakeke ukuthi ehardware useLondon umze sencoma amawindi athi azama mahle cha amawindi mahle kodwa phela ngithi sifunisa wena ingubo uthi uyambona epharmacy khulu ukuthi useyangena phakathi useyangena epharmacy awusazi manje ungakumze sekubuza Home Affairs ukuthi ungaphi la kodwa ucinga ingubo sekudideke ngisho ingqondo uyoyicinga ayicinge ayihambe zonke iy'tolo athi esukumzwe sefona wesibani le ngubo lena yakho wawuyithengephi la wathi isitolo esiney'mpahla ezinhle amlayele lona isuke lapho ninqamule niye lapho niyoyibheka wena vele ithemba sulilahlile suyazi wena uma engena uzuzama ukuyincomisa kuqala uthi zinhle-ke iy'ngubo zala zinhle athi mina nje angiyiboni nje bamtatazelele ubuke nje abasebenzi bemtatazelele ukuthi wemame kube bayazi ngeke athenge lo ngoba wena usukudabukela abasebenzi mawubona bemtatazelela ngoba usuyazi wena ukuthi lo uzolinganisa kuphela ngeke athenge uyothi esuka obumuzi ethi asambe ngcono ngizokhuluma nosibani banangithungele Nkosi yami kazi usazokwazi ukungithungela njengoba seku last minute ngizokhuluma naye lapho wena usukusuvuma kakhulu uthi uzokuthungela ngoba nawe usulwela ukuthi akuqedwe inyawo zibhlunga usafisi lutho le video njalo ngiyenza ngoba ngiyazi bafowethu siyamadoda sodwa la akekho umuntu wesifazane okhona kule video uma le ndaba ike yaphuma yaphutshuka yaziwa abantu besifazane ngiyokwazi madoda ukuthi nina ngeke ngiphinde nginithembe niyobe niqedile ukuthembeka kimi ngeke ngiphinde kanti ngiyanithemba madoda siyamadoda funa masibopha igama sethi siyakhuluma ngalabo abantu bengekho kube ukuthi siyakhuluma ngingezwa-ke lapha sekunabantu besifazane sengihlangana nabo sebethi wawuthini wena thina sicinga iy'ngubo size siyicinga nasema-hardware ngoba leyo nto ngiyokwazi ukuthi ikhishwe yinina madoda abekho njengamanje isimo sabo asikho kahle ngedatha abekho lapha abantu besifazane so le nkulumo engiyikhulumayo iphakathi kwethu madoda